Welcome back to Party Slayers with Lapush. It's all about the groove culture, baby. It's all about the dancing, the partying, the slaying. Ngisho namakuzumela phakathi. Don't forget to like, share, subscribe on YouTube. Back to Party Slayers with Lapush. Sise 011. Remember, sise group. Group kuna wonke umuntu. Uthi wena ubani kanjani thina siyaslayer. Sino my brother. How are you, my brother? Yaphila sis. Yaphila. All right. Kamnandi kanjani? Ubambile. Kabuhlungu kunabafazi abayithuba nami manje ngoku. So how do you handle abafazi bakho egroup babayi2? Bayazana kahle nabo abangani ama best friends. So ujona nama best friend like maniyolala manje nilala kanjani? Uhamba na? Yes, shayitosa. Why? Resa why? Oh shit. Hayi mina ngiyazi le ndaba leyo ukuthi umuntu angashona nabangani. Ngibabona bayeza. Kanti serious kanti? Awena uyaslay usilanga abafazi abayi2. Ngislay ngiyenzayo. Awuslay. Kumnandi ngaphenza oh shit. Yem. Yazi uvele wangihlula ngamanga. Sikhulume nge011. Okay, yeah, sikhulume nge011. Kumnandi 011. Kakhulu. Yeah. Ila ubamba khona. Angibambi la ngibambe lokishini ngibaletha la 011. La kumnandi. Oh, ngawuke ajiva kancane parliament izenza 011 is the place to be. 011. Moli kompong. Azakhala la. Moli kompong ziyakhala. You can wazibambela abantu bakho boyi2 ubasuse lokishini ubalethe 011. Ayiphenye. Kanjani? 011. Only 011. There's only 011 here. Ziyawa amakompo it's yeah. This is your host. Ubatshele babuye na nge1. Babona ukuthi kenzakalani. Oh nge1 le. Nge1 zaka August. Konje kunobani? Yo baningi likompo lonke. Likompo lonke. Lila. Nge1 August guys kunomakhathi. Kuno konje basibandla Kimsami everyone. Likompo lonke. Yes. Ngizalana namhlanje bathi bathi uthaka ayese uzosithuka musibakafika la ne. Samfuna ukuthi la nge1. Azosithuka futhi. Yeah. Chothi umuntu e1. Yeah. Oh Oh shit. shit. Mabena. Ngabuya le hane. Hayi yaphela. Likompo. Yeah. Fulwell. Fly high likompo. Yeah. Dem. Mina ngegama bathi ngubani? Ustina Dice. Yeah, Stina Dice Uteli combo is the way to go. And nge1 August remember to come again kunomakhathi ilikombo lonke liyeza and sizobe sikhona as a Party Slayers team. I'm your host Portia aka Lapush.